Alikho elishona lingenazo ezalo emkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Kusizwa omasipala ngombiko wokuphatha kahle inkece. Sisadlobile esamatele kwelikaMthaniya kanti abezemfundo ogwini babhunge ngezinselelo nokuhle. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundelo Siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal ubhunge ngobuholi bomasipala abahlukene bakulesifundazwe eThekwini ngezinto ezibasiza ekutheni benze umsebenzi ngendlela bangalandelwa yichashazi. Lokhu ke kuyimizamo yokusiza omasipala abahlukene esifundazweni ukuze bezuze umbiko kaMcwaningi Mabhuku ongenacopho. Ungqongqoshe womnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uhlangane nomasipala behlukene ngenhloso yokubhunga ngamasu angabalekelela ukuzuza umbiko woMcwaningi Mabhuku ongenacopho. Kusukela koKhahlamba, uReyinkonyeni, uLundi, uThukela, uMngeni nomasipala abaningi esibone ukuthi bangaba nethuba lokuthi bacoshe lokhu kuthiwa i-clean audit masibheka amabhuku abo. Sibeke sesiqhamuka namasu ukuthi njengomnyango wakwaCogta ikuphi esingakwenza ukuthi sibalekelele bekwazi ukucosha umbiko kaMcwaningi Mabhuku ongenacopho. Bafane nabanye omasipala banjengo King Cetshwayo, uMhlathuze, uMlalazi, Richmond vese asebekulowo mkhakha we-clean audit. Kusithozise kakhulu ukubona ukuyimisela komeya akade belapha no municipal manager phakathi kokudingidwe ngezinye zezinto eziholela ekutheni omasipala bahluleke bancame ukuthola umbiko ojabulisayo njengokusetshenziswa ngendlela kwemali nokunye okuningi. Labo masipala bazibophezele ukulungisa amaphutha. Kahle umngeni uwumkhandlo owenza kahle ohamba phambili uma sikhuluma ngezindaba zokudeliver ama services nokuphatha isikhwama somkhandlo kepha sikafiki lapho kulento ebizwa nge-clean audit. So siyajabula namhlanje ukuthi ungqongqoshe usibizile lana kahle ukusilekelela uthi cha siyabona ukuthi seniyafika lapha efanele niya khona singanisiza ngani ukufika lapho enifuna ukuya khona. Ziningi izinto ezibaliwe bekuyi non compliance yo service provider esisebenzisana nabo, so siyolungisa lapho sibheka ukuthi eyiphi indlela esingenza ngayo ngcono ukuthi uma ngabe ubuya ungasazithola lezi zinto ozitholile. Yizona izinto esiyakwazi ukuthi siyozilungisa and siphinde sasho futhi mhlawumbe abantu abaningi bazokhumbula iReyinkonyeni ike yaba ezindabeni kakhulu ngenxa ye strike bekade sikhona. Siphindele emuva siyosebenzisana nabasebenzi, siphinde futhi sisebenzisane nomphakathi waseReyinkonyeni ukuze sikwazi ukuthi siunikeze iservice eyidingayo nokuthi ke kule audit outcome esitholile sikwazi ukuthi siphume kuyona. Khona manjalo kulindeleke ukuba ke kuphinde kusingathwe umhlangano ofanayo nalabo masipala abayishiyagalombili abangazange benze kahle. Sobe sigcizelela ekuthenini ama turnaround plans abanawo njengamanje abazowapresenta emkhandlweni yabo njengoba bebusy benza i-midterm assessment mhla ka-26 January funeke baye kuma-councils abo naleyo report ebese be-developa i-turnaround plan ba-adjust ama-budgets abo by February. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi ke sebethathe elinye igxathe ekulisaneni nesifo samatele esibonakala silokhu sibhebhetheke njalo kulesifundazwe njengoba bezosabalalisa ama-antibiotics bededele nemigomo noma ke besalindele imigomo. Ekhuluma ke nabezindaba okaMadlopha Mthethwa uveze ukuthi ke bazoqhuba umkhankaso esifundazweni sonkana ukuqwashisa ngalesi sifo esihlasela izinkomo. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal usuthathe elinye igxathu ekulusaneni nesifo samatele esibonakala ukusiqhubeke njalo nokubhebhetheka kulesifundazwe esihlasele kwizinkomo. Ungqongqoshe walomnyango uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi bazokhipha ama-antibiotics baphinde baqwashise ngalesifo samatele kubafuyi ngenkathi besalinde umgomo. Asitreat FMD njengoba kwakutreatwa iCovid ngoba is a disaster ye country manje. Wesethi sizophuma njengoba ku province sizophuma njengecabinet sambe senza ama awareness campaign
ukukhulumisa ama-farmers ukuze sikwazi ukuvumelana ukuthi sonke sizokwenze njani. Sasiphinde futhi ngokuxoxisana kwecabinet umnyango wasithatha i-initiative ethi while silinde i-vaccine ungcono siprovide bonke ama-farmers ngama-antibiotics azokwazi ukuthi lapho iy'nkomo eseyihlabeke khona bekwazi abantu ukuyijova bathola ama-vitamins banikeze nemithi yokufutha lapho iy'nkomo zabo. UkaMadlopha Mthethwa uphinde waveza ukuthi kwizindlela ezingenela kuleli kusuka kwezinye izifundazwe bazoqinisekisa ukuthi bayafutha ukugwema ukubhebhetheka kwalesifo samatele. Indawo ezingena eKZN from other places sizenze i-priority like uma sibona ukuthi sinomgwaqo obheka Eastern Cape asibone lapho ukuthi kuba khona i-department ekwenzayo ukufutha kanga umgwaqo oqhamuka eMpumalanga uN17 uN3 zonke lezo ndawo nje ezingenelela eKwaZulu Natal asenze iqinisekisa ukuthi siyagoma kakhulu kodwa senze nezimbizo kakhulu sihlangane futhi nama-farmers. Enye yenkinga ebonakala ibhebhethekisa lesifo izinyathi ezifuywe eziqiwini zabazimele naveza ukuthi uhulumeni omkhulu wezolimo uzoxoxisana nabanikazi beziqiwi ukuzama ukugwema ukubhebhetheka kwalesifo. UkaMadlopha Mthethwa uthembisa ukuthi emva kweminyaka e10 lesifo samatele ehlasela kakhulu izikomo sizobe sesiwumlando. Indaba yeziqiwi eceleni leziqiwi ke zipermanent until uhulumeni ophezulu ubuka ukuthi yini ngokuxoxisana nabanikazi beziqiwi ukuthi yini esingayenza ngamabhafalo ukuze sedlule kulento. Kodwa nje okwamanje ngingafuna ukusho ngiqinisekise ukuthi sizokwazi ukuthi ngoba akazokushaya u10 years. Uzokhumuleka ukuthi lesifo silokhu sabheduka ngonyaka 2021 kanti siphazamisa kakhulu kubadayisi bemfuyo. Izindabeni zwaNKZN TV bikuthabani Maphumulo eRichards Bay. Obambe njengomqondisi kumnyango wezemfundo kwisifunda uNkosinathi Matati uthi yize bezikhona izinselelo ezifana nokukhahlanyezwa izikhukhula kodwa isifunda sibe ngezinye ezenze kahle kakhulu kulonyaka njengoba benyuke ngo-0.88% uma kuqhathaniswa nanyakenye. Uthi okubahlabe umxhwele kakhulu abafundi ababili abaqhamuka kulesifunda abaphase ngamalengiso bayomela lesifunda kuzwelonke. Isifunda saloku sikhombise njalo ukwenza kahle kwimiphumela kamatikuletsheni lokhu kufakazelwe ukunyuka kwemiphumela yakulonyaka ngo-0.88% uma uqhathanisa nanyakenye. Ubambe njengomqondisi kumnyango wezemfundo kwisifunda uthi kubahlaba umxhwelo uma bebona imiphumela emihle kangaka yize bebebhekene nezinselelo zokukhahlamezwa izikhukhula. Uthi umfundo baqoqade bonke kwisifundazwe uqhamuka kwisifunda sazibheka izikole ukuthi zilungele yini ukuthi zihlalela ama-examinations noma iweather bengasivumela izikhukhula uthandwa kakhulu izikhukhula. Sibhekile konke lokho ukuthi sokulungiselela kanjani. Amaphoyisa sisizile imiphakathi yonke amakhosi amakhansela bebephakathi ekutheni senze isiqiniseko sokuthi izingane zethu zibhala kahle. Sikwazile ukuthi ama-results wethu angehli akhuphukile ngo 0.88% which is good. Sikwazile futhi ukuthi sibe nengane ephuma ePortshepstone Sec ecompetile at national level yaphinde yawu number 1 kwi-province lokho kuhambe kahle. Sibe neSt Martins ebenengane ehambe yayosimela iSt Martin i-special school sibe nengane ehambe yayosimela at national eyaphinde yasimela futhi kwi-province. Uthi izikole zasemakhaya zenze kahle kakhulu iningi lazo zithola 100%. Uma usubuka kahle ke manje ayisekho leyanto yokuthi mawufuna imiphumela hamba emadolobheni. Maso uthatha izikole siyaye sizihlukaniseke izikole khona uquintile 1 2 3 yilezi ezisemakhaya khona 4 to 5 ilezi ezenzakala. Mawuthatha lezo uziqhathanisa kahle zonke uthola ukuthi imiphumela emihle manje isiqhamuka kule izikole ezisemakhaya ezuquintile 1 2 3 okusho ukuthi isystem yakwa education isistable manje. Uthi abafundi bezikole zabaphila nokukhubazeka nabo bathola amathuba afanayo nalabo bezikole ezijwayelekile. Bavulelwa amathuba afanayo ukuthi banezinto ezahlukene bona ekufanele banakekelwe ngazo.
kukhona esibiza ngokuthi ba deaf kunendlela yakhona esebenzisa i-sign language lo ophezulu nje uphase kahle kwi-sign language so kunezinto esizibiza ngama accommodations and concessions abanikezwa bona bayakwazi ukungena nasema university nje bafunde kahle. Umfundi wasePotchefstroom Secondary obaqaqade bonke emakhanda kwisifundazwe KwaZulu-Natal waphinde wayomela lesi sifundazwe kuzwelonke uthi ufuna ukuyofundela ukuba udokotela kanti ubekuthola ukweseka kakhulu ekhaya. I wish to study medicine at the University of Cape Town, specializing in neurology. I received a lot of support and encouragement, from my family and my friends and my educators. My biggest supporters were, of course, my mom, my uncle, and my brothers. They've always been my biggest support and backbone. They've always encouraged me to do my best, even when I doubted my own capabilities as a student. Isikole sabaphila nokukhubazeka iSt Martin esePotchefstroom sibe nomfundo wenze kahle kakhulu njengoba engene ku-top 10 wesifundazwe kanye nakuzwelonke. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Umsunguli wesikhungo iDiscipline Boot Camp esiza abantwana abafuna ukuphuma ezidakamizweni uphuzo oludakayo kanye nabangahloniphi uLucky Mngadi ucele uxhaso lwezinsiza ukuze ezokwazi nokusiza abantwana abaqhamuka emndenini edla imbuya ngothi. Umngadi usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba ngesikhathi ke ithimba lihambele kulesikhungo namuhla. Lesi sikhungo sinabantwana abangu77 abathola usizo oluhlukene. I'm disappointed for disrespecting and not following and not being the boy my family wants me to be, sir. What's your plan for the future? I want to, once I serve my time here, sir, I want to go and make my mother proud, my sister proud, my family proud, and I want to be the young man that they want me to be, sir, and I want to leave all the drugs, everything that I've been on, and just be a better person in general, sir. You are coming okay without drugs? Yes, sir. Why don't you go Facebook, now, just because you were doing drugs? Yes, sir. Yes, sir. And what's your plan when you go out? My plan, sir, is to go back to my old boss and ask for forgiveness. Who's your boss? Dr. Lloyd and Kelvin years. What did you do? Ngayiyekela kahle umsebenzini engangiqoshanga and ngihamba ngikhuluma ku-Facebook lokhu singaxabananga. Uyazi ukuthi uyena a person who is vouching for you ufuna wena ukuthi ube right manje. Yes. What else have you done at home? A lot of things. Like what? Like stealing. Like stealing? Yes. How does it make you feel? Not proud at all. How does it make you feel? Very embarrassed. Are you proud of that? No, not at all. What's your plan when you go out of here? It's to start my private business. Come again? Umngadi uthi waqala ukwenza lo msebenzi eminyakeni emithathu eyedlule kodwa kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal uqale ngonyaka odlule. Uthi bangaphezulu kwenkulungwane abantwana sekwazi ukubasiza. Uthi kwamanje inkinga sabhekene nayo izinsiza kanye nendawo azosebenzela kuyona. Bazali abaningi sesikwazile ukubasiza na even though singenalo uxhaso from uhulumeni. Singathanda ukuthi silithole uxhaso either from uhulumeni or local businessmen. It can be either by funding noma ama food parcels ngoba umsebenzi mningi kakhulu. Nenye into ebaluleke kakhulu ukuthi sithole indawo yethu la sazi ukuthi ikuzoba indawo yethu permanently. Abantwana esikhulumisana ndayo abagcine kule ndawo bathi iningi izinto asebeyifundile okubalwa inhlonipho kanjalo nokwazi ukuyinika isikhathi wena uqobo ukuze uzokwazi ukumelana nezinkinga ezisuke ezibhekene nawe. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngise Richmond eMgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya.
Siyakubingelela siyakwamukela futhi mekukuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi ihloko ezabaphambili namhlanje. Kusizwa omasipala ngombiko wokuphatha kahle inkece. Sisadlobile esamatele kwelikaMthaniya kanti abezemfundo ogwini babhunge ngezinselelo nokuhle. Kuqoqozelwe ukuba indlu ensundu ilekelelane njengoba kuvulwe izikole. Lokhu ke kuvele ngesikhathi usihlalo weziko le-IFP usibonelo Thami Nzuza ehambele izikole ezine ngaphansi kweke lokishi osizweni lapho ke enikele khona ngamaphepha awuhlobo lwe-typek kanye ke nezincwadi. Lokhu uthi ke lokhu kuyingxenye yokulekelela abazali nezikole ukuze kuhambe kahle ukufunda kanjalo nokufundisa. Usihlalo weziko le-IFP sibonelo osizweni uThami Nzuza uhambele izikole ezine lapho benikele khona ngezinsiza kusebenza. Uhlelo lanamhlanje siqale kahle siqale ngo7:30 ekseni bese sesikolweni Inverness sihambise amabox ama-typepad kanye nama-chukwaya. Sasuka lapho saya eKhethukuthula nakhona sifike sashiya amabox nama-chukwaya. Sasuka lapho eKhethukuthula sasiya eThemkos njengoba manje siselapha osizweni high. Uhlelo esinalo noma enginalo njengohlalo weziko kanye neziko lonke leqembu lengatha ukuthi sibe nomnikelo sofakayo silekelela abazali kule inkinga nokuswela abanazo kakhulukazi uma kuzwa kuma-typepad. So sigcina sesivumelana ukuthi hayi isikolo nesikolo asingasinikeza amabox angaphansi kuka-15 ukuthi nange weekend besilekelela labo abanezingane ezihlala la ewadini kodwa engafundi kule ekolo ezila ewadini. Kanti uPhumlani Hlongwane odume ngelendlandlalazi uveza ukuba lokhu kuyingxenye yokusiza indle yabantu abantsundu. Silapha endaweni yasosizweni osizweni high zomnikelo nomfuka Nzuza lapha esikoleni. Kahlehle esikwenzayo ukusiza indlu yakwethu entsundu ngoba sigcine sibe nabantwana abagcine kusasa babe izigebengu babe izinkinga emphakathini uthola ukuthi thina zange ezesilibamba iqhaza ekukhuleni kwabo noma ekuphileni kwabo. Baye bathi kabadala ishaya mvusi futhi bathi kumbeke wenkosi uyithela isile noma umlungisi uyithela isile. Kodwa ke engizokucela ukuthi right uhulumeni uyakwenza kwenzayo ahluleke ngeke uyincelise zonke ingane ziningi sizwe sikhulu kuze abantu insuku zonke. La ngihamba nomshazi sizokwenza umnikelo othile engicela futhi nakwabanye abantu abantsunda abanawo amandla okulekelela endaweni nje yangakini ulekelele nangamakhava einganeni nangama-calculator kuningi esingalekelela ngakho. Khona manjalo uthisha inhloko wesikole osizweni high uthi ukuhambela nokunikela kwalaba kuzolekelela kakhulu ekufundeni kanye nasekufundiseni. So ukusondela ke kwabaholi abakhona njengamanje kuyasilekelela kakhulu ngoba siyalidinga usizo njengamanje siyisikolo ziningi izinto engingayibala esiyidingayo. So ubukhona babo bezosilekelela ngematerial abayilethayo kuzosiza kakhulu ngoba sinezingane ezingakwazi ukusilekelela ngama-typepad. Nalama-typepad siwacela ngoba i-department imali eyilethayo incane yabo. So njengoba incane iyenza singakwazi ukuthola izinsiza ezanele. So i-contribution yabo isilekelela kakhulu ngoba izokwenza ukuthi ukufunda nokufundisa sikwazi ukuthi silekeleleke nokuthi phela uma lingekho iphepha ngeke sikwazi ukwenzela izingane imaterial. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV osizweni. Usahungathekile wesifazane wakaMaduma kwesakabiyela ngaphandle kwaseMpangeni kulandela ukushiswa ngomlilo kwendle yakhe enamagumba ali10 kwacekele kaphansi yonke impahla yasendlini neyebhizinisi lakhe. Ustuduzo Hadebe usomabhizinisi omncane kule ndawo uthi namanje usanembuzo engaphenduleki ngabamcekele phansi ngalolu hlobo ngoba kanazi izitha. Umndeni wakwaHadebe kwesakabiyela unamalunga esikhombisa uthi usekubhaceni kulandela ukungqongqiswa ngomlilo kwendlu yawo kwacekela kaphansi ke nempahla. Lesi sigameko senzeka ngosuku ngaphambi kwaNcibijana. Umama waleli khaya uSiduduzo Hadebe ungusomabhizinisi omncane uthi kwaphinde kwacekela phansi ke impahla eningi ebhizinisi lakhe eyabe ngaphakathi kule ndlu. Nge-24 December ngehlela lesi sehlo bangishisela umuzi kuzosakuba ukhisimusi. Umlilo waqala emagaraji. Ngiyasola ukuthi bathela upetroli bawuthela
onke amakamero ayenezinto ezibalekile ngoba lapho okwangabalekile khona akushanga konke njengama-gas kwakukhona igesi eyayisegarage ayiqhumanga ekitchen kwakukhona isitofu esinegesi asiqhumanga kodwa emakamereni ayenembhede nekamera lalinemshini yokuwasha amafriji kwasha konke ekamereni lami lapho kwagcwele khona izinto zami zamadeko kwasha konke. uSiduduzo Hadebe ungumfelokazi umyeni wakhe wadlula emhlabeni ngonyaka 2023 uthi unembuzo engaphenduleki ngoba engamcekela phansi ngalolu hlobo uthi usola kabamfela umona ngoba engosifazana uzama ukuzimela ngebhizinisi lokuhlobisa emcimbini ukugxumeka amatende kanye nokubolekisa ngeziqandisi. Ngicabangela ukuthi mhlambe sekungaba umona ngoba akekho umuntu la emphakathini engathi uyisitha sami ngoba ngifikela kule ndawo ngo-2007 ngayiqalela nje ngidayisela ipayisi ngiqhubeka nebhizinisi ngaqhubeka ngilokhu ngizama kwaze kwayila engikhona shuthi okungenzeka ukuthi mhlambe ngoba ngisebenza kanjena khona bangathandi. Unxusa noma ubani ongaba umsamari olungileyo ongelule isandla kuvuselele ikhaya. Ngiyafisa ukuthi mangathiwa nje mhlambe ngisizakala ngoba ngisafundisa abantwana kanti ubaba wala ekhaya udlule ngo-2023 ngiyedwa ngiphilisela iy'ngane zami ngiyayifundisa lapho engibhace khona akuyona indawo engahlala umuntu leyo kodwa-ke ngokuthi ayikho into engingayenza ngibhacile lapho uma kukhona nje mhlawumbe abangafisa ukungifaka izandla nakuyona idekho leyo angazi. Ezabenziwa KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwesakabiyela. Abazali babantwana abaqale isikole esikhulu kulonyaka bathi kuyasiza ukuthi beqale inkulisa besebancane laba bathi lokhu kwenza ukuthi umntwana ashesha ajwayele ukuba phakathi kwabanye abaningi angaxwayi. Omunye umzali uthi yena owakhe umntwana kade kwaselangazelela ukuyofunda esikoleni esikhulu ngakho ke ukujabulela ukuvulwa kwezikole. Abazali bathi kwenzeke isimanga ngosuku lokuqala lesikole abantwana basebancane ababezoqala ukufunda esikoleni esikhulu babonakale bejabule okwangafana nezikhathi ezakudala lapho babekhala khona baze bazibhuquze phansi befuna ukuhamba nabazali babo. Into ehlukile ukuthi akusafani nakuqala thina siqale crash. Most uqale crash is very easy ke most uzofika la grade R because into osuke usijwayele yabo. Unlike obengafundi yonke into is first time yonke into uqala ukuyibona njengamanje. Kuya nabo kakhulu bajwayeze bona babe out nje nasendaweni bawazi ukuthi babe nesikhathi ukuthi nje nabo bazenzele into ngesikhathi sabo. Labazali abebephelezela abantwana babo bathi bajabule kakhulu. Owamakakhali ujabule sithe singena wathi mama buka ba happy ngathi wena unzela wathi ngihappy so ujabule kakhulu ngosuku lakhe lokuqala esikoleni. As a responsible father I should that I'm very excited and I'm very bengifunda la and ungene kwixesha ngikulona very exact. That was like big time, long time ago. The mixed emotion, but he happy at the same time. His first time, grade R, which is make me happy though. And yeah, inkosi ngina leyo njabulo nje kodwa nginovalo ngoba usuku lakhe lokuqala ukuthi mhlambe uzokhala kodwa ngimshiye eqinile eklasini lakhe ngakhombisa ukuthi uthungile. Ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngise Ashdown eMgungundlovu. Akusiphinde sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze nezemidlalo masibuya. Akusibingelele siphinde sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kusizwa omasipala ngombiko wokuphatha kahle inkece. Sisadlobile esamatele kwelikaMthaniya kanti abezemfundo ogwini babhunge ngezinselelo nokuhle. Akasibheke ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli u-16.36 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-21.90 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, liphinde libe u-19 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$4,611, 87 cent i-ounce, kuthi uoyela ongahluziwe ube u-$63.76 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Wonke amehlo abathandi bebhola azobethe njo kumdlalo wangesonto wamanqamu ophakathi kweqembu lesizwe laseMorocco kanjalo neqembu laseSenegal njengoba bezobhekana kwamanqamu e-Africa Cup of Nations kulandela ukudlula kwabo emidlalweni eyandulela wamanqamu. IMorocco izodlala kwamanqamu okokuqala selokhu yanqoba lo mqhudelwano ngonyaka u-1976 ekhaya. Lo mdlalo ke bekungowamagqubu kwazisela amaqembu adlala kwamanqamu e-Africa Cup of Nations ngonyaka u-2021 kwanqoba iSenegal kuma-penalty. Ake sibhelene naso isibikezelo sezulu esikalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ezanamhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela